Okay, buya prime give me a chance bathi baba njani yaphila okay sijabule kakhulu we are very happy Ntokozo mfethu lo insimbi yeah Ntokozo sitshele ngiyakubona ujabule kakhulu mfethu noma uwinile namhlanje igame uwina nga 1-0 ulinze igame yakusasa between Marumo Gallants ne Golden Arrows le wina uyanayo ku final ubona njani game no yazi indaba asisho ukuthi silindile yabona kunama game owalindayo lena kuyona igame elindwayo le kunama game alindwayo le we can't wait for this game le game le soyidla sobulala soqeda nama game alindwayo lena ilindwa le so kuyoba warm up game final kahle it's very bad for South Africa but we sorry it's going to be a warm up game yabo it's going to be a warm up game it's very bad for South Africa siyaxolisa bafethu angeke kube into tough ngeke kube into enzima kodwa nje bafethu siyaxolisa nje ukuthi Sundowns nalabo abantu ababizwa ngamagama sorry to talk amagama abantu kodwa phaka bafethu besifuna wena mkwena mfethu asikutholanga kodwa ngoba umkwena nathi sinaye uribule mfethu mfethu kodwa ngoba iman of the match namhlanje uyena mfethu Mbokazi utholile 100 million 100,000 siyabonga nakusakubiza ama-million siyabonga yizo ngifuna ngitshele iPirates yakho final ngifuna ngitshele ngale game final ubona ngathi iphi le yothatha le cup ngiyasho ukuthi akuyona ifinali siyothatha ngoba inkinga akuyona into ethafu kuyoba i-warm up game uyabo i-warm up game it's a warm up game kahle siyaxolisa ukudlala nabafana abancane kuma-final kodwa sobafundisa iphutha bazodla uphutha olungenamasi bazodla uphutha lo bazolikhuma ukuze mekuthiwa ukhuma uphutha siyabonga mfowethu